Yo, mhlathe yazanayo. Umuntu ngumuntu ngabantu. Ukulunga kwabantu kushintshwa umuntu. Umuntu okwenza ukuthi ushintshe ulungile. Futhi la emhlabeni muke walunga bake babone ngathi isiphukuphuku isilima. Engifisa niqonde nikwazi phila nabantu ophila nabo. Ngisho kungakuhle okwesikhashana okwamanje kodwa uzungakhohle ukuthi nisazoshintsha izinto. Uma sekushintsha izinto sijika. Bese kuvuka umona ke ngoba umona ukumuntu. Bese kuvuka inzondo ngoba inzondo kumuntu. Bese kuvuka inhliziyo embi ngoba inhliziyo embi kumuntu. Kodwa ngifisa ukunixwayisa kukho nokunazisa khona ukuthi akekho umuntu ongashintshi, akekho umuntu futhi ongenakho ukucasuka kukho konke engikubalile. Kodwa sonke siyazama ukukontrola ngoba impilo siyayincenga. Asithandaneni bakithi. Baba wethu osezulwini, malingcwelise igama lakho. Mawufika umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe isinkwa sethu semihla ngemihla. Sithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abanamacala kithi, bangasingenise kulingweni kodwa basikhulule ngokubi. Ngoba umbuso wakho namandla nobukhosi yanibingelela nonke emhlabeni wonke jikelele. Dokotela u2+2 losigadla senyama safela emazweni indaba zabantu zakhulumisa umakhuluma kwahlula iphoyisa. Uma ngithi kunjalo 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 kusazoba njalo futhi. Ngeke kuhlale kunje. Usehlule lo muntu, sekhathazile lo muntu, siyamphanisha. Esikufisa ukuthula ezweni nomhlaba wonke. Asithule ngoba singenamandla okulwa. Asithule ngoba izinto ezimbi singazazi ukuzenza. Kodwa esikwazi abantu siyabadinga siyabathanda. Umuntu ngumuntu ngabantu. Ngiphethe nazi izinto zami. Kubalwa khona umthokozisi. Othokozisi imizi yamadoda abafazi namadoda bathokoze bathi wangena umthokozisi. Bese kuba khona ujabulisani esesincane osibuvu sibonayo esiduze kamthokozisi. Ujabulisana ojabulisa abanye abantu abadangele bashintshe bajabule. Bese kuba nebhodlela elibovu engilibiza umbovu. Ngithi umbovu wena ofana nesihlabathi zolwandle. Umbovu wena ubovu njengenhliziyo zamadoda amayidiniwe. Bese kuba nayi indoda emnyama. Indoda enyama ngithi umachichima. Njalo ebusuku uyakhihliza amagwebu Nkosi yami. Akudlalwa. Masikhuluma ukuthakatha ke ngithi ngiyathakatha ngisuke ngikhuluma izinto nje. Nkosi yami. Angiyeke ukuyaba lezinto ngibangele kodwa engifuna ukusho nokudlulisa ukuthi udokotela u2+2 khona. Uyalekelela empilweni zabantu. Ubusuku nemini udokotela ukhona. Kanti ke nezinto ezithize kunazo. Amathize phela. Abafana bami bomjaho. Abafana bengunyangunya. Le ndawo ke sikuyo ila ngithumela khona izinto ngisesimene singasihle. Ila ngithumela khona makukhona ubungozi osubukhona. Ila ngithumela khona izinto eziqhilaza abantu. Mawubuka lapha kunempethu phansi. Lezi impethu lezi lapho siwe sigqibe khona into ukuthi mayivuka bese ivuka yokwenzeka kulowo muntu esifuna ukuthi enze kuye. Angizi nombani ke la ehlathini engikhona. Ngisehlathini la. Angihambi ke nje nezingane isigodlo sami sasehlathini lesi. Angihambi nje nezingane la sikagqilaza umthakathi la. Umgqilaza ubusuku nemini. Angakhohlwa ukuthi la kudlalwa. Mawungena kule ndawo uvala amakhala kunuka go. Hayi ngiyanuka kule ndawo. Kodwa ke hayi ukuphila kukhona ila sithi khona kagqilaza umthakathi. Ngiletha abantu abafuna ukuthi bagqilaza abantu asebehluphile. Indawo ke le isehlane nje lamahlane. Ila ngihlala khona ke mangenza izinto
zobumnyama noma ezokungcola. Abantu abasondeleke baze kudokotela 2+2 onesifiso sokubonana nami akanankinga, wamukelekile. Ngizomnika umthokozisi. Anginankinga uzothokozisa inhliziyo yakhe. Engufisayo nje ukunibingelela ngithi nibalulekile, ngiyanithanda. Okumnandi kakhulu okungijabulisayo, bayangithanda abantu abadala, bayangithanda abakhulile, bayangithanda osisi, bayangithanda amakhehla. Qhube kanjani landela isigadla senyama safile emazweni. Hayi, indoda engenankinga ke le. Onenkinga nami, sorry, ngeke ngiyakuziba, angifuni ukukunaka. Ngila mina. Into la emhlabeni ukuthi umuntu enze into aphiwe ngayo. Uma ungakwazi, sorry, hamba ukhuphula imendlela phela bokusiza abanye. Dokotela 2+2 lo othanda abantu bonke. Uthi ngeke kuhlale kunje, isimo siyaguquka. Qelaza umthakathi, isigolo sami sesihlathini. Ngiyanibingelela nje ngithi ihlephu kancane. Kusasa ngiza nokunye. Ngiyabonga.